Mnumzane, singakusiza ngani namhlanje? Nenkinga. Obvious mawuze la ekhaya unenkinga mnumzane, singakusiza ngani? Ngiyahlupheka. Uhlushwa yini mnumzane? Na unkosikazi? Cha. Uhlushwa yini pho? Sabathe umsebenzi awulungi. Ayikho nje into engilungelayo. Ukubamba lokhu kuyabhidlika nje, ayikho into elungayo. Akuhlangani lutho. Yebo, kodwa ke ngiyikhuthaze ngoba noJobe naye. Hayi, ungalinge mnumzane uyifanise noJobe. Ungalinge, uJobe wahlupheka, wayeke waba nakho konke walahleka. Wena ukabi nalutho. Musukugagamela mnumzane. Wena usafana noLazaro wena. Awukabi nalutho nje. Lazaro. Ungazifanisa noJobe. Niyathanda la ukuthi mase nihlupheka bese nithi noJobe noJobe. Jobe usezingeni eliphezulu kakhulu, bekwaba nakho konke. Wena unazo iy'nkomo? Cha. Imali yona unayo? Cha. Nonkosikazi uthi awunayo? Anginayo. Iy'ngane ezinhle unazo? Amabhizinisi unawo? Umuzi omkhulu unawo? Awufani-ke noJobe mnumzane. Jobe bese nakho konke lokho kwase kuyalahleka. Wena usafuna ukuba nakho, awubi nakho. Usafana noLazaro. Usukugagamela kakhulu mnumzane. Yilokho engingakusiza ngakho mnumzane, ukuthi ngikwazise ukuthi wena ufani noJobe. Fanele ukwazi lokho ukuthi wena ufana noLazaro. Hhayi noJobe mnumzane. Ngosuku wehlisa izinga likaJobe. Yes. Uzokhokha ngani ngekhadi, uzokhokha ngani? For le session yokuqala. Ngoba nawo uzongiphuca uJobe. uLazaro mina awunalutho. Mnumzane, ngathi ubuzokhokha ngani la? Sengisiza uLazaro. Mina bengithi wena uyahlupheka kanti wena ohluphayo. uLazaro. Mnumzane, siyabonga, ngicela ukuthi ungihambele namhlanje. Yebo. Alokhu usizo lamahhala, mhlawumbe uzohamba ngempumelelo, uthi akuhlangani lutho. Awuhambe sibone ukuthi ngeke kuhambeke yini. Yebo. Ngihamba. Kuyahambeka. Angahamba. Hamba phela sibone ukuthi kuyahambeka yini. Mhlawumbe uzophumelela ukuhamba. Hayi, kulungile. Ayishixi man.